Mntanami, njengoba uzohamba nje la ekhaya, ungisize ungakhohlwa indlela esikufundise ngayo. Ungangenwa yilokishi, ulahle isimo. Ah, mntanami, ngiyaziqhenya ngawe ntombi yami. Hamba uyofunda abongwe mntanami, uziphathe kahle. Qhubeke nokufunda. Ungafani noSizwe laba abasuka la bathi bofunda kanti boganga lapha eThekwini. Kanti tata nawe mama ndiyanithembisa soze ndiniphoxe. Angeke ilokishi lingishintshe ubumina. Wahlekisa bontokazi. Yazi waze wahlekisa. Uhlekiswa ngomntanami sibe singazi noma apha esekhoyo uyaphila na. Uhlekisa ngaye. Kulungile. Kulungile sobona phela. Kulungile. Kodwa wabanjani umfazi okuthanda ukukhuluma? Yazi wena ukhuluma sengathi awazi ukuthi nalesi siphatheke kabi njengoba sizwe singamaZulu washo na. Hayi bo baba. Nje nijwayele nje la ekhaya ukuthi nithi uSizwe akaziwa ukuthi washonaphi. USizwe akaziwa ukuthi washonaphi. USizwe udla idakamizwa lapha eThekwini. Siyazizwa phela nathi noma sila emakhaya ezenzeka eThekwini. Ugcwele iTheku udla idakamizwa. Tata kangihambe ndiyolungisela ukuhamba ngomso. Hayi, kulungile mntanami, hamba ulungiselele uhambo lakho. Nkosazana enhle. Okwehla abazulwane. Ubuhle bakho ungenza ngingawakholwa amehlo ami. Mase umhleka ngako kodwa uhamba wedwa. Njani? Khona nami. Hey, kakhulu sisi. Antoni? Igama nguLizwi mina. Ngihlala la kwela Madikizela. Ngokusebenza ngila ema-ofisi amakhulu kamasipala. Oh, mina ndingu-Amazwi ngihlala kulelana ngapha phesheya. Ewe ma. Ngingangisiza ngokukwazi ngifisa ukuphinde ngikubone. Yo, ndileqile kwani nathatha inombolo yakho. Oh, siyacela. Oh, ngiyethemba. Amazwi. Oh, hamba. Yo, mhle kodwa Livi, yazi. Kwangifanela nobhuti wami Bulelani. Yazi bengafanelekalanga uba ndimxokisele ngegama lami. Hayi kodwa bendivikela isithunzi sami mina. Kwaye ndimthandile. Hey bo, sesinoba izolo la endlini. Who are you? Mina ndingu-Amazwi kodwa utata nomama bambiza u-Abonga. Okay, I'm Amanda, but you can call me AM. Wamtshele phela mngani. Oh, mina my name is Vuyo but you can call me V. Ndiyavuka ukunazi. Hey bo. Hawe ma. Hawe ma mngani. Singene mfana kagogo. Mngani unamanga mngani. Hawe ma. Mngani sa mngani Ngicela ngicela sambeni, ngicela sambeni sophuza. Yho, andiseli mna kwaye abazali bam bangaphoxeka xa bengeva uba ndiyasela. We, farm girl, ufuna ukuba farm girl yena sambe. Hawu, asambe. Yho, ngeke ngikwazi. Asambe. Okay, cela ningilinde-ke ngiqale ngitshintshe. Hayi. Kodwa baba, ugcine nini ukukhuluma no-Abongwe? Uzwe phela umntwana ukuthi uqhuba kanjani lapha esikoleni eThekwini. Cha kona nkosikazi, hayi uthe uhambe kahle. Oh. Hayi uyazi tata, ngike ndathetha noma emhlobo bami andifuna esikoleni. Phofu nawe uthi uve ngomalume wakhe. Uthi ubhuti uyabonakala kwenye indawo nje. Unayo nemoto, unayo owner neclub futhi nje. Uphila nje kahle nje. Uphila nje impilo right nje. Awu kodwa Nkosi ngomntanami. Engeba kwavele kwathini. Yini nje leya vele yamngena nje lo moya omubi kangaka ukuthi avele alahle ikhaya nje asishiye kanjalo nje baba. Angabusabheka ngisho emuva. Hayi, nkosikazi. Inqobo nje mesaphila umntwana. Into ezomqoqa ukuhlupheka. Tata ungasho njalo. Yeah, awumanjena nje izinto zihambela kahle usenemali. Hawu kwamqoqo kuhlwa. Uyobuyezela kofako. Akatamuze tamuze lapha eThekwini lapho ebonakala khona nemoto. Ngelinye ilanga uyaqoqa ukuhlwa loyo. Hello baby girl. Intokazi enhle kangaka kodwa ngabe ufunani la? Hayi wethu, benihamba ney'thomi zami. Hayi ngiyakubona wenza usiwa la. Kodwa bakubiza bani igama? Oh mina ndingu Amazwi. Hayi ngiyasho ukuthi azange ngambona umuntu omuhle njengawe la. Hayi sikuxoka wethu. Hayi lalela ke lalela ke mntana. Yabo izinto ezenzeka la zimbi kabi. And umuntu onjengawe la uyabona ukuthi akadingeki ukuba la. So nje ayi ngingakadvise ukuthi siphume la. Ndingavuya kakhulu kwaye ndisazibona iy'thomi zami uba zitshone ngapha. Sezikushiyile. Buka, buka, sodinga ukuthi siphume la. Izinto ezenzeka kule ndawo zimbi kabi. And umuntu onjengawe la ngiyasho ukuthi angikwazi. Vuk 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 vuk. Vuka. Yini? Benithembisa ukubuya kwangoku kodwa ngijabuya nje. Kuvele kwaba mnandi. Bekumnandi. Ungambona umfana kagogo. Ungihagile. Manje wena yini walala wedwa nje embhedeni uphi kanti umuntu wakho? Yo Themba ayikho into ebeyitheni bengihamba naye nje. Kwaya ndimthanda nokumthanda. Hawu, usuchitha ubusuku bonke naye. Hayibo, angizange ngilale kwanaye. Kusukela nini wena ungasamthandi uThemba? Niyamazi uLizwi? Lizwi, abe indoda elungile mngani. Ngempela mngani. Mina ungithembe ungithume kuwe wathi ngitshele ukuthi uyakuthanda. Yo! Ngicela mngani. Mngani ngeke ngikuqambele amanga, uyakuthanda Manje uLizwi. lo Lizwi ukhuluma ngaye. Mchazele mngani. Andimazi Lizwi. Ugaye uright ndimbone kwazolo uthi ugaye uright for me. Manje mngani uzomisa kanjani into eyathemba kuzobenze njani? Andimthandi lowo. Kodwa phela futhi vele uLizwi indoda elungile. Ngeke ngithuke uma ukuthi usho njalo mngani because ungizongithuma nakuwena. Mngani Wathi awuxoki. uyakuthanda. Awuxoki. Mngani ngingaxoka kanjani ngento nje? Yo, ndiyamthanda nami. Yo guys, umzimba wami akubuhlungu. Kwakhona nomqala wami uneyilonda yo. Usazoqhela khululeka. Khululeka wena amakhona la kufuna siye khona nje namhlanje. Enjoy. Khululeka. Ngizoya yazi. Hello. Ninjani? Aphila. Abongwe. Ngifundezela mama ngithi ngilunch, ngibuyisa manje. Yo, ngeke mina ngiye esikoleni. Hayi no ungabi newali mfethu, khuleka incane. Ngithembisa uba ngizobuyisa esikoleni. Ya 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 ya, khuleka. Okay. Njani? Wendodana. Usho ukuthi mfana kithi sengaze ngilale kobandayo. Umakoti ngimbona la ekhaya. Phela sasinonyoko sesigugile manje sikhulile. Sifuna ukugona abazukulu manje. Ngiyawuzwa baba. Uqinisile ubaba ndodana. Nathi siyathanda nje ukubona nje kuphithizela egcekeni singaze silale kobandayo. Siyathanda nathi ukubona umakoti esesiphakela nje awubuke nje ndodana esegijima ngayo itrain. Sesizwa sinobaba wakhe mntanami. Hayi kodwa mina engikubuza mama ukuthi uyohlala nobani lo makoti. Lokhu ningitshela ngendaba yomakoti uyohlala no niyangazi mina mama ngihlala lapha ekhaya. Khona ngiyajabula bandla ukuthi niyangifisela into enhle. Kodwa ke manje bese hlala nobani lo makoti. Wemashezi amaqhinga lawa nje okubalekela ukuthatha umfazi. Wena ngakuthatha mina vele ngisebenza le entabeni kodwa waza la ekhaya ovusa umuzi ngibuya ngempela nyanga. Lalela ndodana, thatha unkosikazi wena azokwenza umsebenzi wakhe nje unkosikazi la ekhaya. Ukuthi wena ubuya nini kuphi kodwa umuzi boqhubeka ukhula. Angithi Mashezi. Yebo baba. Khona baba mangaphulukile ma ukhona untokazi ebese ngimbona ukuthi mhlawumbe angawuvusa lo muzi lapha ekhaya. Woneke. Awuze nazo ndodana. Kunentokazi lapha baba. Yalapha phezulu ngasesikoleni. Okuthiwa ngamazwi igama layo. Yabona iyahlonipha baba. Inesizotha ngisho ikhuluma. Ayifana wonke lamantombazana lapha endaweni. Yazi ngisho ihamba uyayibona nti iyahlonipha ingawavusa lo muzi la ekhaya. Engazali sishimane Mashezi. Usho ukuthi kule mantombazane agcwele la adla iyobisi aphuza utshwala ubona ukuthi khona kunondindwa ungavusa umuzi wami kule ndawo le ebheda kanje. Iyafika le ngane baba lapha ekhaya. Ngiyazi khona ukuthi akusindawo enhle kodwa iyafika lapha endaweni. Ayifani nawo wonke lamantombazana lapha endaweni. Ndodana ngicela ufunze uyihlo. Induku enhle igawula ezizweni. Awukudala kabi lapha. Njengamanje ngiyakunikeza ke indlela yokwenza. Awuphume uye kwezinye izintaba uzobona amanenekazi angavusa umuzi kayihlo. Ngeke umthole umfazi kule ndawo njengoba kugcwele ubugebengu neziyobisi nayo yonke into yokungcola kule ndawo le. Ngiyongixolela baba kodwa mina ngizwa sengathi uyangikhethela kuyo yonke lento. Mangizokhumbula kahle akusimina umuntu obefuna le ndawo yomshado. Beningiphusha le ndaba yomshado. Nizongiphusha le ndaba yomshado phinde ningiphushe nanokuthi ngizokhetha abani. Baba ngiyayithanda le ngane and ayifani nalamantombazana lapha endaweni. Baba muyeke undodana ukuze amthathe lo muntu wasendaweni khona eyothi noma seba nenkinga thina sazi ukuthi akathathanga lo muntu ofuna thina ngoba mesimnika lo ofunwe thina uyothi mesehlangabezana nenkinga athi owenu unkosikazi akuyena ngoba nangiphusha. Khona khona ngempela mama kwakwakuphi ukuthi umuntu akhethele umfazi? Hayi ngeke. Emzini wami ke Mashezi la kwami umuzi leyo nto ngeke yenzeke. Iyokwenza sengifile. Uma wena ufuna ukuthatha lo nondindo ufuna ukumthatha kule ndawo le kulungile mthathe kodwa uyomshadela le ntabeni. Wena zonke ingane nje babona ondindo. Sengiqedile ke mina. Ngiyacela mina ngifuna ukuya esikoleni. Babe, angazi ngistressayo. Because kwasesikoleni ngikhona mfethu. Akubi khona lutho ebhizi. Ngisanda kuvula. Nivula namhlanje. Yini ojahile? Lizwi understand ukuthi abazali bami sebebheke mina kuphela. No, stress. Stress. Ngithanda. Yini manje futhi? Awungeke Lizwi. Relax, bro. Saba. Ngizoba soft man. I know it's your first time, yeah? Ngizoba right. Uyangithembisa ukuthi ngeke ungishiye. Ngikuthanda mama. Ngeke ngikuzwise ubuhlungu. Ha, wathi usungishiya wena. Hawu kodwa mfethu. Ngabe ngithi ngibonani nje kulo muntu. Ngoba phela akekho umuntu ongidlula wena. Hawu mfethu. Ilanga liphuma phela. Ngikuthanda ngempela. Oh, Themba. Bangekwazi ukuthi unokhe le ndlini. Anti kaloku phela bengifuna uzoku-check ukuthi na u-right yini yabo. Nokuthi ndikusurprise nje. Surprise mna. Udukela iitshomi zakho kwaye udukela ubomi bakho nje. Ewe kaloku ndizoku-check-a nje. Themba uyazizwa uba uthini? Awujonga kaloku ayengafuni ukuchaphukisa bo. Kahlale nje. Uya Themba uyadika, uyadika. Oyini mfondini? Suyenza into yenzayo. Themba uyanyanyisa mani. Mfondini ungayitsho kanjani into enjalo kwijani ukuthi kuthenga kanje kodwa awu come on suyenza into yenzayo. Awu. Mamela Themba. Bengafanele ukuba ngisho le nto engisho kuwena. I understand relax. Andikho right. Yho. Intoni ngoku? Yini ngoku kwenzakala ntoni? No, never mind. Hayi. Asike sidike isitori selinye usuku nje. Ngoba ngoku awukho right. Ibulala. Ya, ndifuna ukulala. Futhi ngizophinda ndibuye mhlawumbe usuku lento sikazisibonisa nawe. Okay, fine. Yazi baba kade ngifonele esikoleni so abongwe. Bathi abaphathi besikole uAbongwe akakaze alibhade esikoleni. Selokhu uzivulile izikole. Noma ngithi ngiyamzama ocingweni, angimtholi umntanami, angazi kwenzakaleni ngengane yami baba. Hawu, nkosikazi, usho ukuthini ukuthi akatholakala esikoleni? Kodwa ke ukhona engizomthumela engimaziyo. Ngizomfonela ahambe ombheka umntanami. Hayi hayi yangihlekisa ke le. Akasatholakali uAbongwe. Useka nje elunge kanje yena. Angithi wawuhlekisa ngowami. Andithi. Hayi ziyabuya ke manje. Ziyabuya izipheko mntakwethu. Ziyabuya uNkulunkulu uyaphendula. Uyatshela. Kusho ukuthi uyazi ukuthi umntanami umenzeni wena. Uyisikhohlakali somfazi wena. Hayi kanti khululeka ke mntakwethu. Ngeke nimenze lutho mina uAbongwe. Uabongwe nami ungumntanami. Kodwa nje wena khala mpela ziyabuya izipheko mntakwethu. Konke okwenza uzenzela wena. Hayibo. Ha! Kanti uNkulunkulu uphendula kahle kanje. Ukuba ukhuluma kanje ngengane yakhe, ngabe naye akhuluma kanje ngengane yakho. Kodwa ke la kusasa lo shona simtholile. Wethemba. Wapitoza nje ndodana kwenze njani? Angakuthola kahle. Umithisile yini? Hayibo, mawawa. Musa ukudlala ngomntwana. Hey baba uma ukuthi mhlawumbe ukhuluma ngalento eyenzeke emini bandla ngiyaxolisa. Oh. Ngaze ngajabula uma ngizwa amazwi okuxolisa kuwena. Mashezi sukhulisile. Indodana isiyakwazi manje ukuthi izehlise. Ukhulile ndodana. Ngiyabonga baba. Hayi ngiyathemba mawawa lezi engiza nazo namhlanje izokujabulisa impela. Bengicela mawawa ukuthi makuphela nje inyanga ungihlanganisele phela omalume. Kunentokazi engiyibonile lapha ezansi. Ebengifisa ukuthi nje makuphela inyanga niyongokhela khona ilahle. Hayibo, wemashezi athi yabona ukuthi abekhona ihawu lami la bengizoqala. Mfana wami. Hayi. Mashezi, Baba. le ntombi akhuluma ngayo ngiyayazi. Ubaba wayo umne wethu lapha ezansi. Umuntu engimaziyo ukuthi ukhulisa kahle abantwana. Inhlonipho kanti leyangane ayizidli iyobisi. Bengeke Ayithole phela kuma mina drugs nayo yonke into. Ayithole emgaqweni ehamba nje icaluza. Hayi mfana ngithi Hawu. Ngiyabonga baba. ndodana ngiyajabula. Siyabonga. Bengeke ngikulethele umalokazana wami odla iyobisi. Wangilethela umuntu ozovusa umuzi kababa. Impela. Ah, Hey siyabonga ndodana. siyabonga. Undlalifa. Ngiyamazi kakhulu. Usike kwenonile ndodana. Kusho ukuthi ke wena ke Mashezi uzoqala phansi manje ugonotha abazukulu. Awu, ngajabula kakhulu. Ngajabula kakhulu mntanami. Hey, Hayi. Ozwangijabulisa ke ndodana. Nakho ke ngicela ukuqaphele. Uma ke usuqalile lolu hlelo sokuqalile manje, sokuhlanganisa omalume bahambe bayokumelela ekhweni lakho. Uqikelele ke ukuthi nawe uyiphatha kahle, ungaziphoxi bone wethu. Ngiyamthanda uLiz kodwa ngibona uba ngithanda ngempela noma ngibhekile. Kodwa Legazi. Ngize kahle impela. Njani? Ubuke ngathi awukho nje grand. ngiyacela bandi right. Lalela. Eh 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 eh. Cool. Eh makhali. Yabona wena. Wena. Baby ngi Hey, ngidlali nawe la. Usebenzela mina wena. Ngangizwa ngithini kuwena? Uzosebenzela mina. Ngaphandle kwalokho. Limaza. Hey, Uzongilimaza. wena. Ngithe. Thina igazi phansi. Ngizwa ngizwa ngithini? Wena usungowami. Usebenzela. Awu ngi. Ngizwa ngizwa ngithini? Yezwa? Ungazami ukwenza into enobulima phakathi ngoba I got eyes everywhere. Yezwa? I run the city. Zama ukwenza into ewubulima phakathi. Wacula amagugu yezwa? Ufuna umbuzo elisho. Zama ukwenza into enobulima phakathi. Ngeke uyombezwa. Yombezwa. Kusasa ntambama. Awu. Angizwa. Kusasa ntambama ngifuna ukukuthola lani. Ula kunjani? Zwela. Ngithi swenge yini? Something mfowethu. We done here. Kusasa ntambama. Nkosikazi, hey, nawe ubalisa kakhulu. Ikhaya lentombi lisemzini wayo. Wena wave njengobani njengobulala. Kodwa baba uthe uzohamba umntanami uyombheka usuyashintsha manje ngoba usubona imali. Ahamba yogana. Kunokubeka kule ngikhokha esikoleni ngikaze ngikhokhelana. Hayi baba umntanami kuphela kwakhe. Ngcono ngihambe ngiyombheka ke. Kodwa usho nkosikazi, uzophuma ubheke phi nje njengoba wedolobha wazi lutho ngedolobha. Ngcono baba ngihambe nawe ke siyombheka umntanami. Baba ngcono ungiphelezele. Ngcono ungiphelezele siyombheka nawe umntanami. Yazi uthini nkosikazi? Imini yami inde kabi namhlanje. Awungiyeke ngilale. Eyi yazi mama ekhaya kuba ngikubamunyu straight. Ohambileyo akasabuyi andazi waqhubeka ntoni. Iwest nothatha amalobolo umuntu ongamazi noma uphi na. Hayi noba uyaphila napha khona. Mntana, vele uthule uthi tu. Tatakho angakubulala uma engakuva uthetha lo nto. Uthi tu. Hayi kodwa yazi mama nomnqweno. Ngathi ngiyambona mani bhuti Wahamba ndisemngcwabo lapha ekhaya. Eyi, mntanami, inkosi kuphela eyaziyo. Kodwa igazi lami liyangixelela. Usizwe usaphila yedwa. Yo mama nguwe kanti yazi besendothukile. Fanele wethuke. Usuyabhema manje wena. Cha mama. Abonge mntanami. Yazi bengithi ungcono kunalamantombazana la. Kanti uyafana nje nabo. Ngiyaxolisa sisizamela. Andazi bani nami ngingenwe yintoni. Kwaye ndathembisa uba ndizashintsha. Ayifanelekanga lento endiyenzayo. Abonge mntanami. Yazi ngikhathazekile ngawe. Ngithola ucingo oluvela kubaba wakho uthi akazi ukuya esikoleni. Uyakukhokhela irent, uyakuphi imali. Abonge yini kanti ngempela inkinga yakho? Mela ke sizameke. Awuhlangene nobomi bami. Into edibanisayo mina nawe. Xa imvu indlu le ivuza ngizakuxelela. Kwangoku ngicela ungihambele awuhlangene nje wena nami. Habe. Abonge, ukuyibuze nje labantwana abahlala lapha emgwaqeni ukuthi kusuke kwenzakaleni. Ubaba wakho ukunikeza isinkwa ukubekela phezu kwetafula. Wena wenza njani uyasilahla? Abonge, uma sininikeza isinkwa suke senzela nini ukuthi nibe nekusasa eliqhakazile. Njengesifiso sakho mntanami, ngizophuma. Kodwa ke sisala kutshelwa sibona ngomopho. Umvalele umnyaka xa uphuma. Awusho ndodana. Uqhuba kanjani esikoleni? Eyi ngiqhuba kakuhle tata. Kodwa into engiphazamisayo. Cha. Ndodana yini lekuphatha kabi manje? Yabo tata lento yami yenza apha ekhaya. Ubhuti wahamba wangabuyi. Nawe futhi no-Abonge wahamba wangabuyi. Emva kuzokwenzakalani emva kwakho? Hhayi hhayi andiphathi kakuhle straight tata. Ndodana, konke engikwenzayo ngenzela ikusasa lakhe. Akekho-ke ujika iy'nqumo zami mina ekhaya. Wena qhubeka nencwadi zakho. Barman. Uphi le waitress? Okay, chill. Mama. Relax. Kune bra endlini ngiyezwa ma. Sazoba mnandi yazi. Dedele phansi. Barman. Ngiphi favorite yami lapho baba. Lady. Awenze kushesha mama. Relax, relax. Kusazoba mnandi. Awuphethe yini ifana la? Hayi bo lutho, hayi bo, i-customer belidinga ithishu. Yazi ungalingi ufaka ama-drugs lapha ngikho umuntu ezoqasha. Hayi bo ama-drugs ani, ngabe wazi kahle nje ukuthi ibhosi ingangixosha uma sekuthiwa ama-drugs. Khululeka. Asikhubisane. Suka nje. Oh, thank you. Waitress. Onge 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 amagadi ayi-two first ngiyacela yazi. Ngibambelele usisi amfake emotweni. Come on. Yazi khokho sami, ngithi mina ngicela ukuphuthuma ungizamele ama-bodyguard awu-two, kuyashesha. Kunesipani engidinga ukuthi bangenzele sona. Okay, hhayi ngiyabonga. So, hey, hey. Kodwa umenzele Abonga. umfamgele Abonga. ngoba phela Come on, man. Abonga. Eh eh eh, eh mus Eh, sus.